Mina njengogogo wentombi, intombi mayingaseyona untombi isilalile ngoba ziyajola ezinye iy'ngane. Ngike ngibize umzali wayo ukuthi akazongibukisa, kona ngisuke sengibonile kodwa ngenzela ukuthi umkhombise ukuthi abone ukuthi ayiseyona intombi. Kufanele-ke lokho ageze iy'ntombi, iyona nto efonekayo ukuthi ageze iy'ntombi. Indlela okugezwa ngayo iy'ntombi kufanele ngabe uthenga imbuzi awugeze iy'ntombi, noma zona iy'ntombi zingayidli leyo nyama kodwa kumgomo wesiZulu. Ngaleso sikhathi leso umama umbiza ngaleso sikhathi noma niyalalisa intombi niyihambise niyigodukise niyimtshele ngaleso sikhathi mama, noma ukuthi nje nokuthola ukuthi akasiyintombi nikwenze ngaleso sikhathi. Yebo. Ngoba kuthiwa intombi uyakwazi ukuyibona meyihambe ukuthi iyintombi ungakayishoni. Nibona kanjani into enisuke niyibona ozube nifazi ukuthi iyintombi ngisho inyathelo? Hhayi, intombi iyabonakala-ke impela, ibonakala ngemuva ey'thweni ngoba kuba nemnyama la ngemuva engene phakathi. Intombi ayibi nawo kumnyama ongene phakathi, intombi iyaqumba ngemuva. Uma ingaseyona intombi, hhayi umnyama uyashona phansi. Ibiza ngani leyo nto leyo ekuthiwa iyaqumba ngemuva? Imnyama. Umuntu oyintombi ngibona kanjani ekhulelwe kodwa esayintombi kuthiwa kuyenzeka? Kuyenzeka kwabanye kodwa akwenzeki ukuthi ubone ngoba abanye banezisu ey'ncane vele kodwa amabele uyawabona mese equmbile ukuthi akusewona amabele akhe-ke lawo asegwansa ubisi.